Lalela la wena mfana. Ungasukeli ngoba nakho ukwazi ukukhuluma isiZulu. Ngithi kunenkulumo nje engiyizwile ukuthi uMehle Mamba ngidi yabo ukuthi bekade ekhuluma noTira lapho esho ukuthi uyinkosi yabelungu ngoba akekho umuntu okhuluma isiZulu njengaye. Sanibonani nonke bazalwane baseNingizimu Afrika. Khona okudlulile la emadlebeni ami. Kuwumfana ekhuluma no DJ Tira esho ukuthi uyena ushaya u5 la emhlabeni ngesiZulu. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kusuke sinamathambo bacishe bamudle phila uMehle Mambo umlandeli omkhulu kaMaskandi abantu bebalela imhlophe phecelezi abelungu emva kwenkulumo athi ayikhuluma no DJ Tira engehli kahle kubona. Sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la nibela khona le video. Kanti ke mangokuqala usijonele likhasi, ngiyakwamukela. Igama lami usibonga konke wakandwande. Ngicela usubscribe bese ke ucindezele nebell khona uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ihamba phambili. Umehle Mamba uswele nendawo yokucasha emva kokukhuluma inkulumo ethile engehlanga kahle kubantu bebalela imhlophe phecelezi abelungu la ebelive khona ku-Instagram no-DJ Tira. Abantu abaningi ke bazomkhumbula uMehle Mamba ukuthi ke udume ngokuba umlandeli omkhulu wamaskandi webalela imhlophe okungajwayelekile ke useze waduma ngakho lokho ke unokulandela omaskandi abahlukahlukene. Kanti ke abantu abaningi bamthandela lokho ke. Uthe live ku-Instagram no-DJ Tira wakhuluma inkulumo engehli kahle kwabanye abelungu la okuvele kwaqubuka khona umsindo. Umehle Mamba ke uthe ku-DJ Tira uyena umlungu owuvala ngesiZulu eNingizimu Afrika, uyinkosi yabelungu ngokukhuluma isiZulu. Kanti ke abanye abelungu base bephendula ke besho ukuthi ke hayi ke engazuthi ke udlalele izitsheni ezifayo umfana omncane, sikhona thina, hayi ukuthi ke kuyingoba singaqamile asikho, sikhona. Kanti ke ngaphandle kokuthi ngikhulume kakhulu, ake ngivele ngiwadedele lama video nawe ke uzizwele ukuthi ke baqagulisane bathini ngamazwi emva kokuthi uMehle Mamba ekhuluma inkulumo abangayithandanga abanye abelungu. Bamba la. Lalela la wena mfana. Ungasukeli ngoba nakho ukwazi ukukhuluma isiZulu. Sonke siyakwazi isiZulu nje, into elula kabi. Ungazosukela wena. Hlala phansi ngaze kusuka umogabhadi uzohlawula. Zibheke kahle. Ha nonsense. Ngithi kunenkulumo nje engiyizwile ukuthi uMehle Mamba ngidi yabo ukuthi bekade ekhuluma noTira lapho esho ukuthi uyinkosi yabelungu ngoba akekho umuntu okhuluma isiZulu njengaye yabo. Manje ngayibuka le video kancane, eyi ngahleka ngaphakathi, ngathi ayi awumuzwe nje yabo. Ubhizi ngesifanakalo and nje isiZulu sakhe kona hayi uyazama, but nje hayi usemncane boy, kusaningi nje okumele ukufunde yabo. Ngubabakho mina, kumele uze kumina ngikufundise isiZulu ngoba yabo kwamanje lento oyikhulumayo hayi hayi ayikhishwe nje emnyango ngoba Sanibonani nonke bazalwane baseNingizimu Afrika. Khona okudlulile la emadlebeni ami. Kuwumfana ekhuluma no DJ Tira esho ukuthi uyena ushaya u5 la emhlabeni ngesiZulu. Ngicela ukubeka webakithi ukuthi osemsakazweni ushoba lembuze emhlophe Dennis Cibheza mlungu omnyama uxama kabi nje lunqava vekhalole zingane obayeni ngidingidi inkuze esitebele qede amarishini ingane zingicela ukhethi noma ehamba nonina ngucupha isikhali ubuhlu beza mfoka bhothika ngushephu poison imbhungu nomaskit one side ngumthondo omuhluza abafana amantombazane spear the nation mabonke endlini nguthemba ehamba nonina ngucupha isikhali ubuhlu beza mfoka bhothika ngushephu poison imbhungu nomaskit one side ngumthondo omuhluza abafana amantombazane spear the nation mabonke endlini nguthemba themba themba thembekile nguxabha laxila xabha laxila maxaba uvale kanjani emnyango nazi imfene qede amavuvu endlini yimilo uwela wena mfana. Ngiyakuvuma ngezulu sakho nalowo omunye uwe wamphendula, ngiyanivuma nobabili, yinhle lento eniyenzayo dingoniwa, kodwa ningamkhohlwa umkhulu ukhona, usho wena mbuzi ukhona we DJ Tira, ungibheke kahle wensizwa. Ayi siyathanda ukuhleka eh. Ibi umama ulenzeleni oledi, ulenzeleni oledi? Hayi bengiphumekile ngiyohlala kwintombi yami kancane ngoba yabona ungcono masushiya uma wakho ewedwa ukhona uzothola isikhathi sakhe. Unentombi eThekwini? Vele ngihlale eThekwini, ngihlale eduze ku Westville. Oh, is it? Oh, umfana wakhona la eThekwini eGagasini. Vele ngikhona la. Isikele? Isikele, yini isikele? Cela ungichazele. Isikole ngiye khona ngiyavele ngiyafunda kodwa angithi manje sinale ndaba kwi-colon asikwazi ukufunda. Hayi ke nawe usuzwele ukuthi ke bamtalabha kanjani umehlo imamba emva kokukhuluma ke inkulumo eziswana engahlanga kahle kubona babukeke engazothi ubabukela phansi ibona bengabantu bebalela imhlophe uyena ozibeka phambili kanti ke ake sivele siqede kwi comment section usho ukuvula kwakho ukuthi wena ngabe luthini eh, ngale ngalento ngabe sikhona nesidingo sokuthi ke beze bexabane kanje bebanga nje ukukhuluma ulimi lesiZulu kanti ke ake sivele sivale khona la ongibambe ke eh, evidweni elandelayo.